uqinisile. Sebenzisa umbhobho baba. Kodwa baba wena ngabe sihlala kamnandi kabi wena wayibhayizela ngoba sihlala kamnandi sithenga iclosa kube mnandi wena. Usufuna le uyithola ngoba le sengikubophile. Wena baba Ngifuna esakhona nje umama. imali Esakhona umama Vele ngibuye bekhona police into khona station manje ngikubophile. Ngeke usathola mali. nalo mari ngoku angisasebenzi nosebenza. Ngikubophile manje akusekho mali uzoyithola. Manje engizoyithola nje ukuthi sidle nezingane zami lesi Wona le esendlini mali ngami ngifuna yapha kuphela. kweyimalanyana ngifuna mali. Ufuna ukuyiphuza ibhema mali nyana nje ncane at least 10,000. Ufuna ukuyibhema nje. 10,000. Ufuna ukuyibhema ngiyayithola ufuna ukuyibhema vele. Indaba eqeshana kamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sibingeleleke kubona bonke abantu abakhona eNingizimu Afrika nalabo abalandela iBlack Life TV nabathanda thina-ke njengoSiyamokings Chakaluqa sihamba nomlangeni Magasela sikhona-ke ngani zakho sesiphinde sabuya isongeso igama lohlela khona mamdebhana sabona. Yebo sawona nondaba unjani? Hayi ngikhona ntombi njani? Angizwa? Sikhona njani? Hayi siyaphila baba. Ubuthi ngithini? Mengakuzwanga ngikho kade ngibuza baba. Sawbo nje. Inhlobo angizwanga benge ngibuze ngizwile. Leya nje bosakazana ukusha abantu kube ngibuka activity aze abantu futhi abangifuni eduze umuntu wami. Leya nje bosebenza nayo. Leya nje masabeshama wena. Kukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha lithuba kubingelele ngikwamukele imbukelo weBlack Life TV ohlaleni lethu ukuthi isongeso I am ngene uMagasela. Ukinga ngihlukumeza. Ngicela abantu ukuthatha lethuba ngibingelele ubaba obhuti oseduze kwami sawubona bhuti unjani? Siyaphila njani sisi? Siyaphila. Sicela bandla ubingelele umbukelo weBlack Life TV ubese uyazisho ukuthi ubhuti uba wakwaba isibongo. Waze ngibingelela ku TV. Igama lami ngingumonde mina kwaMnyatheli. Okay baba uMonde. Yini ekubeka la ekhaya namhlanje? Into endiletha la ekhaya ngizokhuluma nani ekhaya. Yeah. Ngokwesizathu semali. Oh. Endifuna phi kwingane yami esecaleni. Aha. Yeah. Imali kanjani? Imali yayishiyelwa ngumama wayo wasweleka. Okay. Yeah. So ifika kanjani ingane yenzani ngemali? Ingane angikaboni lutho yenzayo ngayo. Akaboni lutho yenzani ingane uthe usengemali futhi unenkinga nemali yakho evalekile. Ivalekile yenze njani? Ivalekile. Ivalekile. Ivaleke kuphi? Wakusebenza wona noma umama? Wakusebenza umama. Okay. Shona ke baba sizwe kudaba lakho. So le mali lena ndinenkinga ezinje ndifuna ndiziqalise ngayo manje ndikhuluma nayo lengane ngicela into bandifuna uyidla nabangani bami ndifuna uyidla utshwala. Aha. Sondeza imali baba. Ngitshela into yoba ndifuna uyidla imali ndifuna uyidla utshwala nabangani bami. Nabangani bami. Kanti ndiyaphuza uphuzo. Ya. Uhlaba kwakho uyiphethe kanjani? Alinaka ekhaya banaka abantwana. Phela Phela ngeke bavele bathi ufuna ukudla nawe abangani bakho ungeva ukuthi mhlawumbe kontera ngakho. Hayi ekhaya ndinaka kakhulu. Akona ongayenziyo oniphuzayo. Ndenza yonke into ekhayeni. So kwayona lengane andiyazi ba ngabe ikhala ngani na mandifuna imali kuyo. Hayi ngiyakuzwa mamdebhana. Okay siyakuzwa baba. So umama ushona nini uhamba nini emhlabeni? Umama uhambe ngo-2023. 2023. Oh wena unabo abanye abantwana ngaphandle kwayo lengane? Yeah bakhona abanye abakhoyo. Bangaki? Bayi-2. Bawuso yona esithathu. Yes, so yona izalo mama kuphela. Yeah. Ayizalo wena. Lezi ezithu zalo wena nomama. So manje imali ayisaphumi. Hayi yala. Ngoba yona yahamba yoyivala. Yebo. Angabe ivala kanjani imali umuntu ebhaliwe kodwa azama ukuthola umntwana ukuthi kwenzakalani. Bukele Black Life sivumele simlanda umntwana azama ukuthola from yena ukuthi kwenzeka kanjani and yini emenza ukuthi ayivale ngokuthi mina alilungelo lokuyivala. Asambe. Right siphinde sinamukele ohlelweni lethu isongeso la kweBlack Life TV igama lami kuseyena uKings Chakaluqa. Ngambe ngentombi yakamdebhana ngiyeza ukuthi isekhona no. Welcome back mbukeli weBlack Life TV ngisakhona nondaba. Namhlanje awukhali Jesu. Amehlami angithi ngikholeza ugqoka ibuko. Ave nginenkinga ugqoka ibuko nekepisi ngivele ngibona ngathi nje manje sengumzekezeke ngisabona kahle. I don't know. Ngihlezi ngifila kanjalo kodwa uyazi nginenkinga yamehla. Anyway izimbukelo Black Life TV usisi usekhona ndodakazi lana eduze phansi kwethu. Ngokhulu ukuthobeka socela ukuthatha ithuba simbingelele simamukele. Sawubona sandwa sami unjani? Yebo ninjani ngiyaphila? Siyaphila nathi. Sicela ubingelele nje umbukeli uthi sawubona mbukeli. Emva lokho ubusho igama lakho nesibongo sithando.
Sawubona mbukeli, mina igama lami nguNompumelelo ngwaZondi. Ya, ayi wena wakaZondi. Yebo. Kusho ukuthi cela ngibeleke iduku. Ngiyadlala. Anyways ke ngiyadlala mngani wami yezo. Yebo. Kodwa nami nguSqueeze wakaZondi. Ngiyabonga ukwazi ke. Hawu shame. Yebo, ngiyajabula. Anyways Squeeze ke nanguba bakho kodwa kulethe la. Eh. Baba ngicela abantu umchazele ukuthi yena indaba la usho yonke lento esixoxela noSnoking engakafiki undodakazi. Oh, indaba ndikulethe lana yi-1 indaba yemali. Le ndifunayo apha kunqaba nayo. Yeah. Ungakuchaze ke isizathu sobunqaba uba yini na? Ngicela ukuchaza nje kahle ngalo baba lo. Stepfather sami. Oh. Yes, stepfather sami behlala naye noma vele kumnandi nje. Unengane eziwu2 ngaphandle. Mina engimdala lezi ngane zami sibathatha ekhaya. Wafika nje wahlala kamnandi ekhaya, kwamnandi nje. Eva usho ukuthi umashone nje. Hayi baba abantu vele washintsha ke. Uyaphuza ubaba yona le mali athi uyayifuna wesizama ufuna ukuyiphuza ayidakwe nabanye abantu njengoba ngithi mina ngcola ngibaleke nakho konke ngoba vele mina imini ngibhaliwe. Yena uma akazange azambhala imini ngimdale manje yena ufuna ukungichathela. Athathe le mali lehambe yodla nezintombi zakhe nezingane zakhe lezi akahlala nazo lezi engihlala nazo la endlini. Manje ngiyabona ukuthi ngeke kungaphezulu kwamandla ami nami manje. Yena impela usizile obiza aba break life ngoba nami bese ngikhathele ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi kwenze kanje ngoba manje uyayiphuza imali siyaxabana endlini sibanga nendlu and futhi akabhaliwe ke uma wayibhale mina ngoba mina ngimdala. Ubaba nje ngasho ukuthi ngomthetho uyaphosisa ngoba imali uyayiphuza uyayibhema wenza yonke into ayiteka yenza endlini imnikeze nginake lezi ngane zakhe lezi ezinye yena nje ayikho into ekathi uyayenza nje kuphela kwakhe uyaphuza uyebusuku ashawota athethe enze yonke into niphekile endlela niphekanga wala ufuna le mali kama imali ama yaphuma yokuqala wayidla ngoba ngithi phela Stepfather sami ngiyamthanda ayisayidla kahle wayiphatha kahle lesibili futhi uyabona manje usayifuna ngondluzula kodwa ngoba sengibuye ema-police station ngenza yonke into yami into zami izobuyela ngakumenya zonke. Ubaba into engicela ukuthi angenzele yona iyodwa ukuthi nje angihambele lapha ekhaya kwazi ngithola ipeace ngoba lo umuzi kama baba wena uStepfather sami awungizala awungizali nenhloko ingane zakho ezala zo2 kuphela awuzali mina Wayisuka le bonke. Yo hayi sis wazwamtshela iqiniso baba nangu undodakazi ekhuluma uzizwa kanjani and uvele wayibeka yonke into yacaca kingi awukho no follow up question ukuthi sothi mesithi siyambuza sothi baba kanti awusho nje kunegaxa isike yaphuma enye imali wayidla ngoba ngithi ngiyamthemba phela ubaba wami kanti uzokwenza nje angisambizi nangobaba sengibiza nangegama ngoba indlela angicasule ngayo ngifuna aphume nje lapha endlini somlulo sakhe yona ngiyala ingane zami inkinga uyena endlini ngoba uyaphuza manje faka abafazi endlini anika intombi le mali kama yona le ngoba mina ngihleli ngathi endlini lo ngithi ubaba uma phela nawe Khona uqinisile kule nkulumo ayikhulumayo. Kodwa ke noko ke ndandenzile kwimali yokuqala lonto leyo. Ndabuya ndatshintsha nezojoma senabangani. Ushintshe imali sekhona umsingase. Imali ayisekho kakhulu ngikubophile vele ngikubophile vele yaphela ngakho manamali mina ngoku manje into engifuna ukuyibuza mina baba wena ushintshe imali sekhona ngishintshe sencane sekhona kimi isiphela seyiphela njengamanje ngiyasokola manje naku nokubuza imike emlonyeni walokhuza washintsha imali siphelile fanele phela usokole baba ngoba uwena uyisokulisa mina bengihleka mnandi kabi nawe uwena uyisokulisayo ngale zinto oyenzayo uyaphuza wenza yonke into nami ngizokwenza njani ngoba nami ngiyintombazane zenza ningazi amantombazane ngizokwenza njani ke mina ngoba nami into engizoyenza wena nje zama ukuthi wenze njani uphume emzini kamani ubonze uhlalaphi ngoba mina ngikwazi ukumela wena shame nezingane ngeke ngikwazi okay baba menishadile noma ngicela usebenzise umpopho uphendule ya besishadile noma wonke kodwa wangakufaka azange ngifaka wafaka yena lo phela mina vele ngimdala phela wayifake mina vele kodwa phela manje ngokwento eyenzeka akandithembi nondemba kule nto Yeah, ndenza noma wengeke ngifuna ukuzama kwayena ngikuthembe vele into oyenzile ngeke ngikuthembe vele mara akasandimbi okwenzeka ufuna ukumzama ngani baba uyo yonke into ayidingayo ngoba akakwazi uzenzela ngendlela enibona ngayo akho akwazi uyenza kake akasandimbi ngoba imali yokuqala ndayibhubhuzelisa layida nabangani yani uqinisile sebenzisa umpopho baba kodwa baba wena ngabe sihlala kamnandi kabi wena wayibhayisela ngoba sihlala kamnandi sithenga iclosa kube mnandi wena usufuna le uyitho ngoba lese ngikubophile wena baba esakhona umama esakhona umama ngibuye police station manje ngikubophile ngeke usathola mali nalo mari ngoku angisasebenzi nosebenza ngikubophile manje sekho mali uzoyithola
Manje engizayithola nje ukuthi sidle ney'ngane zami lezi Ngoba ey'sendlini nale mali engiyifunayo phela. apha kuyimalanyana, Phela. ngifuna mali Ufuna ininzi, ukuyiphuza ngifuna ibhema malini? imalanyana nje encane, at least 10,000. Ufuna ukuyibhema nje. 10,000. Ufuna ukuyibhema ngiyayithola ufuna ukuyibhema Bekwazi vele. bantini? Ubaba uyabhema Uyabhema uyaphuza. or ugwayi lose. Uluze Ya, uyabhema uyaluze. uyaphuza. Nawe usho ngathi ubhema inyawo. Ngithe uba ubhema inyawo uzoyibhema. Ufuna ukuyibhema la ngathi uyabhema inyawo. Cishe ngathi Yebo, baba, kunjalo kasho nje. nje iparole lomntana. Kunjalo. Kodwa ke baba mina uyamuzwa kodwa usisi yazi okay Ngale. usisi ngiyambona ukuthi u-angry. And I love what you are doing sis. Uprotecta Yebo. iy'ngane zakini Zama, uma ukuthembile ngampela. yes, Kodwa awumnikeza ithuba ubaba mhlawumbe ubaba simnikeza ucwepheshe. Angazi noma bazosiza yini. Kodwa ake ngimthembe uNkulunkulu ukuthi khona angasizakala kona. Because ngenzeka ukuthi ubaba nayo indlela yakho yokuthi ahile emva kokushonela unkosikazi ukuthi aspend imali. Phela abantu abakwazi ukuhila ngendlela efanayo. Yabo so I think wakwenza lokho mhlawumbe usiyalibona iphutha lakho mhlawumbe angenza ngokuhlukile. Na ukuthi yini eyenza ukuthi sithandana king kumnandi ngingakubhala ezintweni sibe sishadile. So isign ukuthi vela ukwazi ukuveza ukuthembeka even Thembeke before. ekuqaleni. So kuningi okualamayo baba yezo kuningi okumemezayo Yeah. kodwa ke sithemba ukuthi mhlawumbe i-counseling izokusiza cela umnikeze ithuba ukuthi ahlale lapha emagcekeni ahambe i-therapy azaqede mhlawumbe ubone ukuthi usangabuyela yini kulo baba aye uyena Ayo yini ekuqaleni. nakhona angifisa ukuthi sithandwa sami ngikuhlohli Yebo. imali ungamnikezi kodwa kube ukuthi Ngeke uyakwazi ayithole imali, ngeke ayithole hayi imali. kanjalo angisho kanjalo Mm. hayi ukuthi ngeke ayithole lokho ukuthi uzoqhubeka usapho ngikufuni lokho kokuthi uyamvala ngifuna azizwe indoda egcekeni yabo mhlawumbe Yeah. kufanele izinto umthembe uthi baba nawu 2000 noma 3000 5000 sengigross and see Incanyana. ukuthi uzowenza kanjani because ukhumbula ukuthi ingane zakini ubabuwazi Babuwaze izona siyakhala ngoba bazasafanisha ubaba yabo kubuhlungu manje ngicabanga ukupanishela ingane ngenxa yababa cha so cha asizame Kodwa- ukumtesta kodwa nakhona asambe le process ye counseling naye sibone ukuthi Kwenzeka adinga healing njani. bantu ukuthi athi ukukhila kulento kushonela unkosikazi wakhe and njengoba ngithi into alamayo ile ukuthi azange ambhale ndawo kodwa ke eshade naye mhlawumbe khona ukuthembela ongekho ukuthi vele kwamphatha kanjani uyibona ngabhaliwe. yabo And-ke mina benifuna lento siyikhulume ngendlela e-right, ingathi idibane athi mhlawumbe siya emapoliseni into ezinjalo, yabo. Siyihlalele nje ngendlela e-right. Isiphi Hayi, isizathu lezo- Ngoba sokubamba kuyo amagosa? yonke into ayisenzeka ndatshintsha. unenkani bhuti unenkani Ndatshintsha. Yona. kuyo unenkani yonke into unenkani ayisenzeka. ngicabanga Cha, phoyisa yena ngoba wona akasandini. uzongilungisela yena ngoba unenkani akangizwa mina ngitshela ngoba phela ngiyingane vele mina mhlawumbe phoyisa uzokwenza kangcono ke Hey wona uhlakaniphile mama kodwa Ngaphosa fanele ngizwa ungavumi kangcono. ukudinwa kakhulu kodwa wonke umqondo wakho ngiyawuthanda ngiyakuhlonipha yezo for that yebo sisi. ukuthi iy'ngane zakini uyayithanda uma wakho ukuthembile and wenza exactly that yes kodwa ehlisa ulaka ufunyane lingakwenzi ugcina usumosha kanti wenza into e-right yebo Yeah, sisi iza wami, Lento yebo fanele-ke nongandithembi uba benike ngixabane noma wakhe phambi kwakhe khona. oh Sixabane kwangale nto yale mali. accountability I love that Yeah. Ubaba. Sixabana kwangale nto yale mali. Uyabona Ibe ukuthi- nkomo ndiyifunela uyiphuza ke nyani kakonto ndizawuyenza ebhetele. manje baba wena mawuthi ufuna ukusiza naye ikhona into oyibonayo lekhaya wena sikamswe imali kuyena. Ya zikhona into endizibonayo kwapha ekhayeni pha kuye apha ahlala khona because mina ndiyahlalela. Oh. Yena uhlala kuloma wakhe. So zikhona into endizibonayo kwalapha kuye ndibona uba hayi ngase nikwazi uba sihlanganise silungise yonke le nto. Ya. Ukuthi uma ngabe nisuke nilwa as a family kuyenzeka ukuthi kwesesikhathi omunye angaboni la lekha khona omunye angaboni la lekha khona. Ya. Kodwa uthola ukuthi nobabili ni right ezinto eniy'funayo. Kodwa kufuneka umuntu esithanda njengobesho ozonikhansela akwazi ukunisiza nihlanganise nibe umuntu oyedwa. Because ekugcineni ubuthandana noma wakhe uyindodakazi endala kumuntu obuthandana naye. Ya. Iy'ngane lezo ezalayo fana ney'ngane zakwabo zibukana naye zisisi omdala. So uma kwenzeka kungatholakali kuwena azotholakala kuyona zinama-option. So lama option manje wavala niwavala ukuthi nixabana ningezwani. So nenze ingane idecide manje either zikubaba noma zikusisi. Okuyinto engekho ke right. So I think le ayisho uMamlangeni ukuthi nithola counseling ibalulekile because umuntu wesithathu mayisesenta uzokwazi ukunenza umuntu oyedwa. And lo muntu oyedwa azonenza yena u10,000 ngaphinde u10 million. Ngabona into eningi zenzeka kanti khona umuntu oyedwa nje o-advisor ngendlela. ehlelekile Hayi ndiyakuzwa bafu kodwa ke ngasingafiki ingapheli lenyanga okanye le izayo ngasingapheli. Uma kwenze njani? Ndingayifumenanga le mali. ufuna imali kanti wena baba Ngesiqale ufuna ngamafacala siqale ukusiza ngemali. wena. Kaloku ikhansela leya nankinga Yeke indaba yemali imali sogcina ngama sisibona nisu-ready ukuyithola. Uthi ubaba ikhansela lelo Ikhansela ke lizoqala mfana kuyavotwa manje ikhansela. ikhansela ezoqala baba Into nenye ngeke kulunga.
Oh ngeke sikwazi ukwenza lutho Angeke. ngaphambi kwe-counselling. Okwamanje sisazoqhubeka ngendlela adenza ngayo ukuthi Sure. asupporting enza kubo kusebenze lokho okukhona. Okwamanje ifocus ayingabi semalini ngoba iyona enza ukuthi naso eqaleni imali ungayitholi. Asilungise ubudlelwane. So-ke ngoku- sikhumbuze ukuthi unabantwana wena Uthatha ubaba. isikhathi esingakanani ke ngoku? Kodependa phela ukuthi bakunikeza 14 days, 7 days or 21 days. Yeah. And Bazosho isikhathi sikala ukuthi Khona yini progress? ney'ntweni Eh. abakufundisa zona. And ngeke bezwe ngathi jase ngiyi-right ibona abazobona sebe-right. Yes. Funa sikwenza ube-ready nje ukuthi ibona ababona ukuthi Bona so-right. bonayo ukuthi Awukwazi ukubadosa So-ke baphethe. ngolilonke nithi mani bendiyeka. Yeka nje indaba Cha, kwamanje nje hlisa umoya kodwa kuzolunga wena baba. Kuzokulunga. As long as nje wena ama-intentions akhe right, correct. Inkinga nanto nje kwasendlini mna. Cha uba sisi uzokuthenga ukudla, kuthenga ngithi ukudla. Ngoba ngiyakuthenga ukudla, Methemba ukudla usisi Inkinga uyadla nje. Andikwazi uhlala endlini yakhe into ofuna ukudla endlini yakhe. Mina ngase nibe nento zami. Yena Usuhlala anisahlali endlini eyodwa. Asahlali endlini. uqashile manje namhlanje. La ndiyahlalela. Bonengane. Oh shape. No sozama Buyela ukukhuluma ekhaya. uking uzokwenzela igross encane. Yeah. Sisa kwi-counselling. Yeah. Sobona ngawo ukuthi ubaba uyiphethe kanjani. Mayiphatha kahle mina Uking uzokwenzela igross yenyanga. Asambe Sobona no senze fresh. kanjani. Ayikho mkini. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.